Inkosi Yamagcokama is now the 10th Maskandi artist in surpassing 1 million Spotify monthly listeners, joining Limit Nala, Tencane Makitara Music Fezalanga, Phathohlelo MCSA, Thandeni SK and Mafikizolo. Uma uthi uyabheka yona bathi Nkosi Yamagcokama usumculo weshumi ukuthi lapha nikwazi ukuthi ibe nabantu abamlalelayo ngenyanga nje eyodwa. Bawu-10 abaculi asebenze lokho. Kubala abaculi bafana nobani oLimit Nala, Tencane, Fezalanga, Phathohlelo, Mafikizolo, umthandeni SK halala sambona kakhulu-ke Nkosi Yamagcokama lokho enzeka kahle-ke laphana-ke online nalapha basafakazela lokho. So sithi ukubheka nje-ke lezinto ezenzeka lapha online ukuthi-ke kuhamba kanjani. Isinqumo sodidla laphana bathi i-EP yakhe ethi halala manje ikwi-top 100 iney'ngoma-ke eziwu-4 laphana ku-Spotify Daily Chart for the first time since ingenile. Bathi-ke iy'ngoma zime kanje, unumber bani uHash number 64, Hulumeni number 51, Abahambe number 37, Halala number 12. Abantu bayidlale kakhulu-ke leyo ngoma leyo. Bathi abaculi badlale kakhulu-ke ngeyi-24 it was 2 days ago. Sibala abaculi sibheka nje laba abamaskandi kakhulu. Sibheka nje ubani-ke uyedwa singalokhu ukuthi nje sibheka abantu abaningi uyedwa laphana ukwi-top 5 okuyiNkosi Yamagcokama ku-number 2. Bese olaphana-ke kuyi-top 9-ke uFeza-ke yena-ke. uFeza uyaqhubeka bafethu uyaphusha ngempela, hhayi indaba yokudlala, uyatholakala noma yini noma ngasiphi isikhathi. Bathi-ke the biggest first week streams for any song released in 2026 on SA YouTube. Ingoma-ke estrinywa edlale kakhulu lapha ku-YouTube nje ngey'nsuku eziwu-7 zokuqala-ke zime kanje. Sizobheka bani-ke unumber 10 so jumpa no-number 9. Sizosiqala ku-number 8 engalobolile 715k, number 7, number 10 738,000. Leyo number 8 ekabani kanti encane number 7 eyakhe uLimit Nala ukhethe mina 737k eyakhe futhi encane. Number 5 uthunywa ngeTrey 886k eyakhe futhi bani uLimit Nala. Ethi iValentine semkhohliwe ukuthi konje ubani kodwa nje wayecula ehamba noShengo sehlala Nkosi. Uthi nje uSikhanga, right, uSikhanga. Number 3 ethi ngibe lo mhlabathi futhi-ke uLimit Nala ehamba nalentokazi-ke yakwa Hadebe, Thande Hadebe, yadlala kwa-934,000. Yacishe ishaya imiliyoni-ke ngeviki lokuqala-ke kahle le album kaLimit. Number 2 lashona ilanga iyo-ke le Nkosi Yamagcokama featuring uLimit Nala nayo intokazi yakwaNtuli laphana kusinentuli iyona-ke ze 1,091,000. Number 1 amaBuffalo nama-Elephant 1.158 million nesihamba phambili-ke leyo ngoma leyo. Uma-ke siqhubeka kahle kakhulu laphana-ke bathi-ke uMenze Music useshaye ini-ke i-number 1 song on YouTube Weekly Music Chart ngengoma yakhe ethi Vuma-ke. Lapha kunama-list ayi-2 ku-YouTube bafowethu. Kune-list eyi-top 100 bese kuba ney'ngoma ey'trendayo ezihamba phambili kwesikhathi leso eziwu-30. Ama-list ayi-2 abantu bakadidisekile. Bathi-ke leyo ngoma leyo kuma-weekly chart ikhuphuke ngo-1.255 million stream. Inamba enkulu esike yakhuphuka ngayo ilaphana-ke ku-YouTube njengoba nibona-ke laphana-ke weekly top songs. Umehluko wakhona-ke lo umenzi number 1. Masithi siyabheka lapha number 4 yakhe le Nkosi Yamagcokama featuring Limit Nala esinentuli ngalo kuma-trending number 1. Iyona-ke umehluko-ke leyo ekafeza number 7 ethi sengithola omunye. So lama list-ke ahluke kanjani-ke nawa la ama-trending music lawo la ama-weekly top songs. So umehluko yiwo okhona lapha. Masithi siyabheka laphana-ke i-top 7 laphana-ke uma athola ku-YouTube sithatha nje le awu-7 nje siwatholile. Number 7 Mzukulu iseshiye number 6. Hash isinqumo sodidla number 5. Isinqumo sodidla ethi Uhulumeni number 4. Abahambe isinqumo sodidla number 3 ethi Halala isinqumo sodidla zoyi-4 1 2 3 4 zingenile. Number 2 yibo-ke lapha obani-ke oLwadlunkulu noma who basibiza amaZulu Queens bathi distance. Number 1 lashona ilanga seyiyo Nkosi Yamagcokama mbani-ke
limit-ke nentokazi-ke usinento-le-ke kuhamba kanjalo-ke ustreamer especially kumaskandi-ke bese ubheka lokho bese kunesikhashana sakugcina ukubheka ngenxa yokuthi ziningi izinto ey'trenda e-South Africa esiyibheke-ke ngazi ukuthi kuyilokho esifuna ukufeza njengamanje until sesibona nokuzalisela kahle.